Ufuna ukwazi ngithume ibhoza yakho. Oh mlungu, mlungu. Mlungu kuyaxolisa mlungu. Lalela la wena ne. Ngilalele mlungu. Ungilalele ne. Iye mlungu. Yabona kuthoma namhlanje. Sure mlungu. Angifuni ukukubona la. Angekhe ngisaphinde ngikubone. Yathi ngikubona la. Uyitshele le bhoza lakho le. Uthi ukuthi ngingibani. Umuntu nje wena Zanele kwenza njani? Mama, angazi ngikhulume nje. Awazi ukuthi ukhulume njani. So uyajola Zanele. Hawa mama akusilokho. Zanele uyajola ngithi abesanabana ehle Zanele. Uyangizwa uthi ngithini? Abananto ehle. Yanginyenyisa indaba yokuthithisa uyathithisa kula malanga wena sala. He? Ususe bokufakazi manje. Ah sure boss, yonke ufakazi ngibususile. Correct. Babisa bonke uNoah, yena Noah, yena Noah, yena Noah, esizukulwane sakho. Makhombredi, hlanganeni kancane. Makhombredi, yazi la emphakathini ekhethu sekuyonakala manje. Izinto eziningi azisakha. Lokusola Kunjani? Isikhundla esimasilela nami kade ngisicalile. Izwani-ke ngibona. Masilela isikhundla esifuna umuntu onepower masilela. Sizodala- Umuntu owazi abantu masilela. Sister Boss, Yazi nakulo inkomo kusafara utshani. Usho ukuthini masho njalo Sister Boss? Siyabadwala. Ukushesha ithemba lami kungisho wena ngilapho. Watch this space. Ukuthi sinekhansela, ikhansela lethu nevoice alangilazi. Into eyenziwa mkozi iqamba la endleleni ipipisele wonke umuntu imlotsha. Manje uzamani? Uzamani?